Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishama phiko phezulu kweGolden Etheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izwe zakhothama. Ukhozi onjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile ihlewula ngezulu kaKE Masinga phansi eintabeni zasebhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalazi zeligida amatshitshi namajongosi. Lagida oLady D, lagida oDithi Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesifwili. Ngisho izingcwethu ogcabale mbathathu manyathela noKansas City Mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyoni emaphikophiko, ndizanyoni yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakhuba imbongikazi. Yebya ndwandwe kundwandwe inkosi yamazwi leli ihubo ngisho kuganiswa kwaNdwandwe kuye kuthintwe wona noma ngabe kuthiwa mhlambe kukhona odlulile emhlabeni noma kuthiwa khona isimo esingehlisi ilona elikwazi ukuthi lilungise izimo bese kuthi mhla kuthiwa kunenqiba amasondo kade begcacelwa bayakwazi ukuthi abakwaNdwandwe futhi mhla kuzolethwa inqiba amasondo bathi kasi nankomo thina abakwaNdwandwe bathi sadliwa ngamankenga sesweli imbuzi ethi Hasina nkomo thina bakwaNdwandwe sadliwa ngamankenga bathi sesweli imbuzi ethime hasina nkomo thina bakwaNdwandwe sadliwa ngamankenga kusho abantu bakwaZwide lapho kwakulonda imlando kulonda igameko lapho abantu bakwaZwide mhlambe kade bebhekene nenkemane ngisho abakwamthethwa ngalesikhathi ubukhosi bakwaZulu bungakabunjwa isilo kwakukhona insizwa okuthiwa ugodongwane inkosi yabathethwa eyagcina isiwudingiswayo emva kokudingiswa kwabo yabuye isinenxeba ngapha nakhona kunamahhubo ababawahuba njengehubo lenkomo lalithi mhlawumbe azabathetha bathi sino umlando omkhulu bathi zonkomo bethefuya bathetha bathi zinomyando omkhulu yezonkomo ilelo hubo futhi ilembe lalisebenzisa kakhulu mangabe libumba umbuso kaPhunga noMageba kangangokuthi amahubo uma wabheka kufike kuba khona ihubo eli lokuganisa eliwumkhuleko wegceke kuzoba khona igama kube khona isigeke lapho izalikwazi namakhethe igekeza umhlabathi phansi ngonyawo kukhala nezinto ezikhenqeza ingakho kuzokuthiwa khona icece ngoba khona into ezikhala okhenqekhenqa uma ngabe kuthiwa kuyasina kusha umgqiqo kuyehliwa kuyenyuka egcekeni bese kuzoba khona into enjengomphendu umphendu la kusokuphendulana khona ngezinye izimo njengabantu nje bakwaNdlovu ubezobona lapha kwamqashi yoNdlovu bethi lo muntu wakwaNdlovu awusimphose phezulu sabethi lo muntu wakwaNdlovu awusimphose phezulu bayakhuluma abafazi namadoda awusimphose phezulu abathi lo muntu wakwaNdlovu awusimphose phezulu sabethi lo muntu wakwaNdlovu awusimphose phezulu bayakhuluma abafazi namadoda simphose phezulu lokho ke ngolimi namhlanje lama 2000 isignature umndeni ilokho umndeni othi umuhlangene waziwe ngakho uthokoze ngakho uthakase ngakho namhlanje amahubo ke aphinde azohluka ngoba kufike kube khona imivumo amahubo azala lokho kuthiwa imivumo nalokho kuthiwa imvunge yemvelo babe kubiza ngeinsawonto insizwa uma kuthiwa ihlanganisile endlini uzwe insizwa sithi we baba wami we baba wami baba wami baba wami bathi we baba wami we baba wami we baba wami baba wami baba wami bathi we baba wami
we baba wami baba wami kwakusuka lapho mhlambe kumvalelo abanye sebeyodla iminjonjo lapha enansikeni kade kunodwendwe ngoba phela umnjonjo yayenziwe uthothi ngapha kunodwendwe kodwa omakhalane bagayile hayi lento yokuthi umuva kasha lemakhalane wakho uyombuka ukuthi ubephekeni kodwa wena ingekho into olekelele ngayo ngosuku lwakhe ubuntu ke lobo fana lento singabantu abantsundi ukuthi umuntu kunomcimbi ngicela ugqoke kanjeni uma engenakho kanti umuntu akakhethi yini ukuthi ufuna ukumhlobela kanjani umakhelwane wakho mangabe nomcaca athi ngifuna ukudla imjweza ngifuna ukudla inkaqa befuqa ngidla imdada mhlambe ngidla ungiyana othile ngishaya amambatha ngidle mhlambe inkone ngisuke phansi ngenkone ukhokho wami kwakuthiwa umsulo othanda amampondo umnini wenkono nginika inkono nongasenkone ngoba wayephathi ihawe linkona avunule ngenkone kwakuba kuhle ukuthi umuntu umhlobele wena ngokuthanda kwakho ingakho kumntwana umagogo wawuyumuzwe uma ngabe bona amahele ehla athi helele athi phileliana athi helele athi zindlovezi kwanodenge athi helele sebefaka iminyakanya niyazi emakhaya uma kuthiwa amabutho ehla ngamahele lento ethi helele iwubunkondlo obutholakala njengomunqa emahubeni nonenkenenke olutholakala emalungeni lento ebizwa ngama syllables ukugcizeleleka kwelokhuzana kweinhlamvu zamagama nokweluleka ilapho ke othola khona ukuthi kuyahutshwa bese kuba khona into eyenze kuma ngabe kuthiwa ababelethisi endlini yangenhla babelethisa umalokazana ezozala kwakukhona abantu ababeshaya amathanga kamakoti kuthiwa khula emkhathini ube ngangeyintaba besha imlolozelo yakhe esesiswini esakhahlele esesika umakoti ingane iphuma ilokothiwe lento ukuthi kuthathwe ingane idlalelo opopayi labeni babuka kumabona kude akusiyona imfundo leyo imfundo yangempela kithina ukwadlulisa ulwazi njengoba lunjalo luxhumekeke endaweni umuntu aphuma kuyona nangokomlando ngoba amahuba alungisa izinto eziningi ingakho kuthiwa umuhuba uyakhuleka umuya kwisilathini kuthiwa urak quicatant lowo ohubayo uthandaza kabili ngoba usebenzisa amagama inhlamvu aphinda asebenzisa imizwilili ngaphakathi encibikalisa izimo zikamoya ngakho ke ukuhuba ikhona engicabanga ukuthi kuyolekelela isizwe sakithi ukuthi sizazi ukuthi singobani ngoba ukufika kwama mission ngabo iminyaka yo1806 kufika umuntu uphethe umculo obhalwe ngokwamanothi othi do re mi fa sol la ti do ti la so now uthi uyabuka ugogo uthi banina lo mntwana bathi ngowalento thema cebecebana wo kasazi bathi banina lo mntwana wo kasazi bathi banina lo mntwana wo kasazi bathi mntana umzanyano wayesuke sebona ilokhuzana ingane ikhala kakhulu aze angaphakathi acomplain ngokuthi kodwa uphi nina kodwa ukusebenzisa ngengoma ekhuluma athi ngokabanina lo mntwana athele into ethi uyihluye phe ngasaqonya ngoba boyamazi umdodovu wekhehle ingane ikhala yodwa uyayibona uthenga ukuhamba isikhathi mase kufika ngoba kukhona into eyibizwa ngokomculo makuthiwa umculo uyahlelwa ngokwephimbo lento ebizwa ngetuning khona into ngeminyaka mhlambe yama40s kwakuthiwa i433 ukukilofeleka kwesiginci nepiano qing do re mi fa so now uthenga ukuhamba kweminyaka kwaba khona uJoseph Goebbels oyisebenzisana noHitler bathi ayishintshwe ituning yomculo ingabi nemvelo lento kagogo kabanina lo mntwana kwathiwa yiye ku440 so awusakwazi ukuthi manje akabani kuthi uyabheda kuthiwa lento ayihambisani namanothi amanothi afike nobani
ingakho ke sithi ke uma sihuba kumele sazi ukuthi asicabanga ngamaNothi sike sicabanga ngemilando yokhokho bethu sike sicabanga ngeinhlungu okhokho bethu ababeyithwele ingakho ke kunenselelo engithi mina kuhulumeni wakithi lento kuthiwa yihubo lesizwe lihle ubabini okusontonga into asenzela yona kodwa inkinga enkulu linamaNothi asesontweni akukho kuhuba kwabantu bakwaZulu asikwezwa amakhoyisani makuthiwa liyaqala ihubo asiyizwi imikhorotho yabasuthu uyakayi kufanele sizizwe zonke lezi ingakho masikhuluma ngenyanga yamagugu akungabi into yokufuna ukureporta kuphela ukuthi ufuna iminyanga emthili ikuxhasa thanda imvelaphi yakho yenza into yakini ikukhokhele noma ngaba ikukhokhela kunabantu ekuthiwa ama cultural activists ngibuza ukuthi uMbuso ngobe sefaka isikhafu ekhuluma ngesiko lapha ku TV use uyena ishoshofu ugogo okuyena odlulisa lolwazi umama nekhehle lisemakhaya elihlanganisa izingane lifundisa umfana ukuthi umfana mayikhula kade yenzelwe imbeleke ebeleka ngaba kwabo uyahamba aqathiswe azokhisha umnqantula khona ubuhlungu obukhulu kabo obuzwiswayo ukuze ukhulu ube indoda uma usuqathisiwe usuqala ushawa izibuko kunesigaba kumele uthathwe uyiswe kusona uzohamba uyoba umfana welusi inkomo ube nenqwele ukhulu uhamba ubukela ushaya imigangela uthi usushaye imigangela ukhule manje bese uyoba yini indoda isusele ephimbeni umuntu osuka sedonda indonda kahle ingakho uma kuthiwa umuntu udonde uqhawula kusho ukuthi ube no ngabazane emanqika emathinta nyawo ngalento abeyenza bese kuthiwa ke iyadonda ngithi uyibona imoto imiqala iduma ingafuna ukuhamba iyadonda kusho ukuthi ke ukungabaza indoda ithathela ke egameni lokuthi iphimbo lalomuntu liyadonda khona into enye esidida khona abantu abahleka abantu abadala hawu isilawo salukwazi ugogodile nje lowo okumele sifunde kuyena ukhokho ngokhokho bayo nje lowo ukhulu umkhulu kunathi sonke asikwazi nje ukuthi sithi mkhulu sivele sesabe sithi khulu lezi zinto kumele sizazi ngisho nalento yomsamo yethu esesiyenza kufanele ngometshisi njalo emsamo okhokho bethu babelima bethi sigubhu somuntu omkhulu sisemlenzeni sigubhu somuntu omkhulu ugogo elima noma umama elima emasimini ebeka ingane ngaphansi kwesihlahla laphana ithi uma ngabe seqeda ukulima ikhala ingane aye kulona linomjuluko ayincelisa ingakho kuthiwa sikhuluma olohebele ingakho ngisho uyesilungwini umama kumuntu lapha kwaZulu umuntu obaleke kakhulu ngoba ngisho ngaya esilungini uthi uyobheka ngokocwaningo umama uthi uma ngabe ezokuncelisa kuqale kube khona indlala ebuzwa ngesupraclavicular nerve esebenzisana nemamaria ukuphehla igazi lizinametheke njengokubisi bese ke kuthiwa siphuze sahoboloza igazi lo mama bethu ingakho konke sikwenzana esikwaziyo sakuthola komama bethu bese siyakulento yokungoma ifuna ukuchazwa nayo lento ngoba ayithusi kangaka lento yokungoma igama elithi ungoma lisho ukuvumelana ingakho abantu mabecula ndawonye beshaya ingoma bavumele nithi a collective agreement kubalekile ukuthi sazi ukuthi uma unongoma kukhona into ebenemvumelano nabakini eSiphiwo ongamelanga ukuthi ubukise ngayo uzusithuse ngayo ngathi udeep cha into yakini isiphiwo nje siqondile ngqo sakini okumele usibonge wena singaboni futhi umsamo kumele sibuke iziko kwephula ukudla kwephula kubekwa kuphi emsamo kubizwa ingane sekubeka izitsha kuyaphaka kusho ukuthi inhlanhla zizilele kuthenini kumele ke sithathe ukudla esikuthengile suke sikubeke singaceli lutho ngoba kusemakithi vele into ezosihlupha singabantu abamnyama njengamanje ukuyoqola nokugqwaba amadlozi akini ngokuthi ngoba nakusubulala imbuzi uzothola yonke into kodwa inhliziyo yakho imbi mhlawumbe uthwele mhlawumbe abantu bakina ubathandi labantu makuthiwa amadlozi zithutha ukukhulula ngomoya ukuthi bayawuzwa lento engaphakathi energy sidabuko ohlangene kusho ukuthini ukuthi sidabuko ohlangene uma uhamba uyakwenza ucwaningo lwescience ubuka mhlawumbe iatom ubuka imolecule ingqukuqa lezi eyishawa ienergy bese ihlakazeka phansi zidabuka apha emanzini konke okukhona mina nawe kusukela ekwakhekeni kocwaningo lwescience sikhona nathi lapha hayi ngokwenkolo ngokwemvelo sesiphetha ke besicela ukuvala ngehubo elimnandi mhla kuthiwa kuyiwa lapha neshowe kuboshe isilo uDinuzulu kwathiwa kawuzwanga yini
yini umthetho iwaphumeshowe bathi bayizizwe bangakanani lokukhuluma kungaka kusapheli ngani bathi awuzwanga yini umthetho owaphumeshowe enkantolo saboshwa bayizizwe bangakanani emngaka isapheli ngani bathi awuzwanga yini umthetho owaphumeshowe enkantolo saboshwa bayizizwe bangakanani emngaka isapheli ngani bathi awuzwanga yini umthetho owaphumeshowe enkantolo saboshwa bayizizwe bangakanani siyabashaya kusasa siyabashaya kusasa sithi kusasa nabo Ukhozi FM sisiwethu noNgcebo no producer Wande